Siyababingelela abathandekayo egameni lomfenothu uJesu Kristu waseNazaretha ngokamalanga esibonakala lapha emzini wakanyamazana. Namhlanje sisaqhubeka nomkhuleko wethu ithi sikhumbuzane noma sikhuthazane ngamazwi alapha encwadini yakwaZikronike besibili chapter 20. Uma ngabe sibheka isihloko lapha phezulu sithola khona isihloko esithi ukunqoba kukaJehoshafathi izitha zakhe. Uma ngabe uqala ufunda lapha kuverse 1 uthola ukuthi kunombiko ozayo ulethwa ngabantu kuJehoshafathi, ubese lo mbiko uletha ukwesaba, ubese lo mbiko uletha ukwethuka, kuthi phakathi nezimo esisahamba kulomkhuleko kungenzeka kube nezimo ezizosithusa bese sezenza ukuthi siphelelwe ngamandla bese sisaqabanga ukuqhubeka ukuthi kuyihlelo lelihle. La ngizofunda khona kuverse 2 kuthiwa kwafika abanye bamtshela uJehoshafathi bathi kusondela kuwe isixuku esikhulu sivela phesheya kolwandle eAram. Bheka sebesehasasoni Tamari eli-Enigedi. uJehoshafathi wayeseshaywa uvalo, wabhekisa ubuso bakhe ukumfuna uJehova, wamemeza ukuzila ukudla kulo lonke lakwaJuda. Haleluya, haleluya. La uJehoshafathi sebembikele ukuthi uzohlaselwa nokuhlaselwa. Okwafika kuqala enhlizweni yakhe kwafika ukushaya uvalo, aqabanga kwangathi amandla kaNkulunkulu angeke amsize. Waphinde masinyane uJehoshafathi wakhumbula ukuthi kukhona into engamandla engumkhuleko. Wamemezela-ke ukuzila kulo lonke lakwaJuda, lithi izwi lenkosi. Wamemezela ukuzila, bakhuleka, waguqula ubuso bakhe ukumfuna uJehova, njengoba nathi sikule mihla le esisemkhulekweni ukumfuna uJehova ongumnini mandla onke namandla akhe ongaphelele. Uthi la nokubusathana ngaletha uvalo along the way osikhumbule ukubhekisa ubuso bethu kuJehova. Uma ngabe sifunda lapha ku-Isaya 43 la ko verse 1 no verse 2 no verse 3 angeke ngiwafunde. Ukhuluma lapha u-Isaya uthi uJehova ungesabi nokuba udlula emanzini amakhulu angeke akukhukhule, nokuba udlula phakathi komlilo mina Jehova ngizoba nawe. Ngithi-ke mina sisekhona emkhulekweni ukhona uJehova osezohamba nathi, ukhona uJehova ozosihola kule nkonzo. Ungesabi njengoba washaywa uvalo uJehoshafathi. Wena yima isibindi siphikelele njalo emkhulekweni sithola ukuthi uJehoshafathi wakuthola ukunqoba ngenxa yokuthi aguqule ubuso bakhe abubhekise kuJehova. Wabhekisa ubuso bakhe kumuntu ofanele, wabhekisa ubuso bakhe kuJehova. uJehova ungamandla ethu, uJehova uyinsindiso yethu, uJehova ungukuphila kwethu. La amandla ethu abekwe khona. uJehoshafathi wakhumbula into ekahle, wabhekisa ubuso bakhe kuJehova, wayekela ukushaywa uvalo, wayekela ukungabaza ngenxa yembiko ayitholayo ukuthi kusondela kuwe Jehoshafathi isixuku esinamandla. Kungenzeka sikwehlule lesixuku. Ziningi izimo esohlangabezana nazo sisekhona phakathi emkhulekweni, kodwa thatha ubuso bakho ubhekise kuJehova ongamandla ethu. Siyawukhuleka namanje egameni likaJesu. Baba wethu longcwele, siyabonga Baba ukuthi wayiphumelelisa inceku yakho uJehoshafathi. Nathi sesizwile ukuthi sisekhona phakathi kulomthandazo, angeke wasiyekelela, angeke wasilahla. Uma ngabe wahamba nabo Isaya wadlula nabo emanzini amakhulu, nathi uzohamba nathi size sifinyelele emaphethelweni. Uma ngabe wathi ku-Isaya noma umlilo ungadlula kiwo ungakushisi, nathi siyathemba ukuthi angeke usishise. Siyakholwa Nkosi yami, siyakwethemba in Jesus mighty name. Hallelujah, amen.